Ade zama ukungidubula izinja. Ade zama ukungidubula izinja zahluleka bafowethu. Nayi imoto yami igibela la kwi-breakdown manje ihlulekile. Izinja izama ukungidubula lapha mawusuka eThekwini ngendlini. Hayi bafowethu ngisindile bafowethu. Bayilayisha manje badubula amathayi nasemzimbeni kodwa ngasinda. Hawu sindile bafowethu. South Africa siyabingelela. Cha bafowethu bekonakele khona njengoba ngibona la. Nakhu lapha izinja bezingizama ukungiqeda zahluleka. Awusondele ngapha mhlonishwa. Woza. Yabona nje ithayi leli. Njengoba nilibona lingenamoya kanje. Balidubulile. Nayi inhlamvu esiyitholile. Nayi inhlamvu esiyitholile. Kodwa ke bafowethu ngibonga uNkulunkulu nedlozi ukuthi ngiyaphila. Awujikele ngale mhlonishwa. Nakhu la ilimele khona imoto njengoba nibona la. Kodwa kuNkulunkulu nedlozi siyaphila bafowethu, siyaphila. Ngiyabonga.